Hey, sanibona. Into efuna ukunitshela encane nje. Into efuna unibonisa yona. Into efuna unitshela yona ne. Uyabona hafowethu la emhlabeni asizele muntu. Lutho. Mina nje ngedwa angizele muntu la emhlabeni. Ngani kwazi lokho. Uyazi ukuthi mangibheka impilo ade ngiyiphila izolo. Bese ngiqhathanisa nale ngiphila manje. Hey, uNkulunkulu uyakushintsha ukwenza bafowethu. Washo njalo mfana enyathi. Ngifuna ukubonisa le nto le. Unibonisa le nto le. Ngifuna ukutshengisa le nto le bafowethu. Yabona leli bhandi leli ngilenze 2016. Leli bhandi leli libona isikhumba senkomo 2016. Mangithatha ukubheka leli bhandi dala ngeke ngenza amabhandi mina nezivunulo. Okay, ake sibheke imbobo yokugcina. Nansi. Yebo le mbobo le. Le mbobo ngiyibhoboze 2016. Lilikhulu leli bhandi. Yabo, futhi ikhala lami belungaka. Ngifaka ukuthi usize 28 2016. Awu, ngakhula ke ngaze ngafika kule mbobo le. Yebo le mbobo yona ngifike ngahlala kuyo. I think bese ngilala ile nale zo2. I think bese ngila ko 32 80. Yeah. Bese ngilapho. Kumanje nganza ukuthi ngiyayisola ukuthi ngangibhobozelani konke la. Ngimosha ibhandi la. Kumanje ngifaka kule mbobo le. Le. Yabo le mbobo le. Nale. Sengingena ukufaka kule. Sengifaka kule manje. Ngikhumbula ibhandi lami ngilifaka namhlanje. So ke engifuna ukunitshela khona ngenza ukuthi yabo empilweni give up. Hey, give up empilweni. Give up. Impilo nje ingakukhathazi impilo. Umfana, umama, usisi, ubhuti, wavuma impilo ikubuse. Hayi. Ngabuswa impilo. Akutshela. Impilo ikunikeza isikhathi esincane esinzima bese ikunikeza isikhathi eside sokuphila kahle. Kodwa makuwukuthi umuntu ongabongi uzobona ngathi impilo ikunikeza isikhathi eside sokuhlupheka ngoba ukuhlupheka kujwayeleke. Yabo? Yes, ukuhlupheka akujwayeleke ukuhlupheka. Uzobona ngathi impilo ikunikeza isikhathi eside sokuhlupheka nesikhathi esifishane sokuphila kahle. Sokujabula. Kanti ke lutho uyabhayiza. Impilo kumele uyibuse wena. Tshela ukuthi mina ngeke ngivume. Ya nomlele ebusuku nje. Uzitshela ukuthi ngeke uvume. Uyayibona into leyo. Yabo nje wasitreat intshebe nje. Sasingazi ukuthi ngelilanga nathi soyobhebhene. Baba kweminye imizi. Sasingazi.
Yayibona le nto leyo. Siyayitreat impela yonke into esemzimbeni wakho kumele uyithande. Uyitreat. Yabo? Ya. Mina angikhulumi nomuntu ongenayo intshebe mina. Nencane le eyodwa. Hayi. Khuluma nokhuzana. Omama wonke. Uyindoda, kumele ubone ngathi uyindoda. Aba nesilevu athi sina sengane. Hayi, kuseke. Zodlalisana ingane. Beke kube khona phela nalokho okuncane uzothusa inyoni. Yebo lento leyo. So-ke bafowethu mina ngicela ukuthi ke nizinakekele. Yabo. Namhlanje ngifaka leli bhandi. Dala ngisho kwi-firstborn yakho. Leli bhandi lami leli ngayikhandela lona 2016. Ngisewumfana ngiqala ukwenza umsebenzi wezandla. Manje sengiyinkunzi. Yabo intshebe ukuthi iphatha kanjani ke? Uyithanda intshebe yakho, kumele ube nje la. Ugonda ungayisusi yonke, shiya phela okuncane. Hawu. Madoda. Right. So-ke engitshela khona ukuthi ngeke uphile kahle ungahluphekanga. Ngeke. Ungazi sokole, qhamuka usuphila kahle. Ubani wena? Kumele uqale uhlupheke ukuze usunemali ukwazi ukusiza abanye abahluphekayo. Ungayiphakamisi futhi emntwini ohluphekayo ngoba umthandazo womuntu ohluphekayo asheshe uzwakale kuNkulunkulu. Yayibona into leyo. Alisafiki naleli bhandi. Yabo into ade ngikhuluma ngayo ke usembotsheni yokugcina. Sengiza ngelibone leli bhandi. Yini ukukhula. Yabona ukukhula. Abanye angithi bayayixhaphaza imizimba yabo, baphuza utshwala, iminofu, Nkosi yami. Babe nalento ukuthi iphuza face. Ubuso bamakhehla umuntu ena-26. Senobuso bamakhehla. Senobuso bukamasondo. Iyekani lento yena. Ungayinakekeli. Uyijonge nje kumele uyinakekele. Ngaleyo madlana encane oyitholayo uzinakekele. And ungalali. Akulali empilweni. Ayibona lona.